Sifiso, nasikhona into engifuna ukuyibuza la kuwena. Yini manje lo ufuna ukuyibuza mfethu? Ukuthi wena no-S kwenzakalani ngani? Akwenzeki lutho, relaxa wena. Hayi kodwa ngikukhola yazi mina. Awungikholwa, okay. Uma ungangikholwa samsombuza kodwa u-S. Inkinga singamtholaphi? Angazi ukuthi singamthola. Awuthina siqale simbheke kubo. Mase siyamcinga. Nako abangani bakhe. Ya, sambeni. Samba. Hey mfethu, ongitshele mfethu, kwenzakalani vele ngale? Akuright mfethu, yonke into i-right. Eh ngala kuyabheda bro wami, out asikho bayovakasha uDecember phela manje mfethu. Hey, Ya, Sanibona. sure. Hey bhuti, sure. laba bhaqa abadala. And futhi uyababona. Hey. Nabo bhaqa abasha. Yazi ukuthini? Thi ngibathathe lapha. Emawo, bathathe kuqala. Bathatha kiss kiss. Oh, hayi, bathatha ngempela. Phela ukisikisi ngiyamhalela. Kade ukudla yini? Cha, awona ukudla mfethu. Nawe vele usuvele usho njena. Yangiphoxa. Hayi mshana ngeke baba. Yazi ukuthini bafethu sinyaze nisekhaya 2 manje isikhathi. Kade ngilambile. Kiss kwenze njani namhlanje wamuncu? Ubani omuncu wena S? Ngazongijola kabi. Wena muncu ngathi ulamula novinika. Yazini S? Ngicela uqhubeke nendlela yakho. Ngaze sixabane. Ngiyadlala kiss awukho muncu sweet. Ha! Mina ngisweet. Yazi mengazi. Manje awusho ubucabangani? Yazi bangithathela isigqoko, ophaka imali. Obani abakuthathelile? Unqobani lo mfana wesidudla. Hawu kanti usho umuntu oyedwa uthe nje wena bakuthathelile. Vele bangithathelile. Phela loya muntu uthu yedwa. Nawe uyamazi. Kahle kiss kiss. Unqobani akekho omkhulu kangako. Hayibo. Ngoba loya muntu eyindlovu kangaka. Indlovu wena kiss moto lakho. Wozala. Mina nginaso isikhathi solokho ngihupana nawe. Wase ngivele ngithathe ophaka. Mfethu, angithola usabe muntu. Sho ngisabe muntu. Khona mfana osathe ophaqa bami. Sambe sekuyena manje. Qala sobuya nabo. Sho ngizobuya nabo. Sambeni. S, ngalapha. Kodwa ngifuna ukuyibuza la kuwena. Buza. Mina nobabili kwenzakalani ngani? Akwenzeki lutho. Ayo right ke. Ngiyabonga. Mfethu, angichazele, bathola kanjani obhaqa kiss kiss? Sanibona. Sure. Sacela ophaqa bami. Baphi? Labo. Hayi mfana nami naku nje icathulo igqokile. Afethu lebo phaqa basale ngey'thende. Abasele ngey'thende ngiyababona but ubaqokile so labo bhaqo bashayisana ngokuhlukumeza intwana sekhaya uzama ukuyiklasa. Yazini wena soyixoxa esontweni lento le. Ngizokuphinda mfana. Ethi ngishuthe. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane nizwa. Amen. Nazo bazalwane. Bazalwane ngiyacela ukuthi ningahlebi. Amen. Ngiyacela ukuthi ningatshontshi. Amen. Ukutshontsha nje ushukela bazalwane isono leso. Amen. Ukutshontsha ishumi isono leso bazalwane. Amen. Bazalwane ngiyacela ukuthi mabe nihambile niyodlala nibuye early makini. Amen. Ningabuye ebusuku bazalwane. Amen. Hlonipha umzali wakho. Amen. Hlonipha othisha. Amen. Uyihloniphe nawe umzimba wakho. Hallelujah. Ngiyanicela bazalwane, nithandane nje kahle. Hallelujah. Angisho ukuthi nijole bazalwane. Amen. Bazalwane izandla ziyagezana bazalwane kuyasizwana ngicela ukuthi nisizane bazalwane. Amen. Uma uthi khona into oyaziyo omunye akayazi msize nawe umlekelele ukuze uzoyazi. Amen. Bazalwane nesiduki ngicela ukuthi niphathe amanzi ngifuna ukwakhulekela. Amen. Ngifuna ukuthi izinto zenu zihambe kahle ikhanye zibe mhlophe ngisho abanithathayo. Hallelujah. Singasebenzi izinto zabo kunina. Ngifuna bexabane nogobela babo. Ngifuna niphile bazalwane. Amen. Angifuni nihlukumezeke. Hallelujah. Nabangasebenzi ngifuna basebenze. Ngifuna niphase. Amen. Ngifuna ube nemizi yenu, iy'moto zenu. Amen. Nenze njalo bazalwane. Mfundisi ngisacabuza umfundisi ba. Umfundisi uShabalala. Ushabalala, uma ngushabalala nje ngizoshabalala izinkinga zenu. Ngilethe ushintsho ngoba ngila. Amen. Angifune emalini kodwa phela seningakhangisa nje, seningangiphi imali, angeke nginqabe uma ningiphi imali. Nami ngiyayithanda imali, ayosa ngiyithandi. Amen. Kodwa imali ngicosile semabi eduze sihamba kahle. Sinibusisa sebenza iswasho sami. Amen.